Ngihlale kahle. Ngizoyidinga i-drink kanjani manje? Le ndaba engiyiphethe la iserious kakhulu and angazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Serious? Okay. Alright. Ithi ngihambe ngiyowashela umalume uThabani impahla zakhe ne? Ungasalumosha izinto lana endlini. Ngiyeza manje uthezi ukushona impahla zami khona zikho zini. Sala uyiphatha kahle lana endlini. Ngamoshi izinto ngiyeza. Pega mfana nje usitayina kanjani? Uyakaphatha mina akasibayazi lapha. Uthini na impilo? Yazi hey man, uyabona man, usithola nje. Awa. Usithola leshibafu. Hey. Yazi. Yinto ecansi uyayenza. Wena kwenzakalani kwami? Kwenzakalani? Dali. Ungayi ukabiza unyoka. Uyazela?